Unkulunkulu ukuthi usithumelele nathi ubaba umpostoli udokotela, ubaba uNsibande, umama Nsibande bekhona phakathi kwethu kanye nahamba nabo nabafundisi bonke abakhona, omama shaye bobhubhi, insizwa ney'ntombi nosonhlo sona. Ngithi kumele kuyithu ukuthi nje ngiphumelele ngizohlanganyela ngoba kunento ithemba engalithola ekhaya lethu, entabeni yendlu kaJehova. Nakuba ngiyaphila, nakukholwa nakodwa, hayi ngathi ngiyabona, kodwa nangikholwa uma kudlongona bazalwane sisindisiwe. Haleluya, haleluya! Kodwa kuba umpostoli uqale phansi, ilokhu uqale phansi, uqale phansi. Haleluya! Akukho nokodwa ukuluzayo benoma akukho kuyakhiwa. Kwesinye isikhathi ngokuqa sengikhala, sengikhala, sengibone ezami, sengibone uhluleka, sengibone akwazi. Kanti lokhu kanti bengithi kwakuyikho ngabike engekho. Ngiyambonga uNkulunkulu, bangcwele. Ngibonga ubaba waseMpumalanga, angimazi nangamehlo, akaze ngimbone ngamehlo sitholane, kodwa ngizala ekhaya lethu. Haleluya! Kanti ngikade ngiku-21 days ngithi, "Baba, ngicela, ngifuna ukukholwa njengokusho kombhalo. Baba, ngifuna wena. Baba, ngifuna iqiniso." Uthi uNkulunkulu ezweni abamfuna akalenzi ukuthi angazivezi, uma ufuna ngiyayiveza ufakazi. Bangcwele, ngathi ngikhona ko-21 days, nge-26 wakhona ngaphuma sengiphumela wama-apostoli. Hayi, kwangivela uma sengiphuma, ngathi ngeke kumele ngikuthole. Uphi lo baba? Uphi? Ngathi uphi? Ngangafuna ngithole ibhuku, ngathi kumele ngikuthole. Engakusho inhliziyo ukuthi lo kuyakwazi phumana nakuthi angifuna. Bangcwele, izwi angifuni ukunikhohlisa, liyakunika kukho kuningi engikhuliswe kukho. Ngisho ukuguqa ngangikade thina ebandleni safundiswa ukuthi guqani, siyoguqa, bafike abantu abasha bame babe yiphutha, nathi sibona asini, hayi ahlali, but kwagcizelela no nansi inkonzo. And then ithanda ngoba umpostoli, bangcwele, uNkulunkulu usifundisa ukuthi ukhotha izwi. Yonke into ayikhulumayo akakhulumi ngo-verbal, akakhulumi umqondo wakhe, kodwa ukhuluma bese asiyezwini bese ubuyela. Bangcwele, ngale njalo ngikhonza every day. Make ngihlala kuba ngibhizi ngizolandela bale nginebhuku because nginebhuku la kuyogwala izinkonzo kuthiwe njani baba, lese ngikulela manje, ngiyakulela. Yes, angisani and bangcwele, angifuni ukuqamba amanga. Isifundo esisithola manje, it's a relevant message, i-message yomyalezo walesi sikhathi okumele ibandla li-alert ngo-666 nangophikristu. Into ngiyithole emabandleni, siyashunyayezwa kuphela lokwathi aphenduka, akusho ukuthi kanje angikhulumi ukudla, angikhulumile nje lokuzila. Ngiyabonga uJesu, bangcwele, ngiyambonga. Haleluya! Ngiyambonga ngambulela. Haleluya! Ngiyambonga mfana ekhaya lethu. Ayibonga inkosi ngenza izinto ukuthi ngiyazenzela, ngabe ngiyadlula, ngiya-grade, ngiyetabeni. Haleluya! Ya, ka-grade ngathi ngiseshona ekhaya lethu, entabeni yendlu kaJehova, ibe ngokhona, bangcwele. Hallelujah. And I will never forget ukuthi ngaba la kule Thursday ngo-October namanje ngiyalungisa. Yeah. Loqala kuSeptember sengizwile into elapha. Ngiyafisa niyibone. Ngiyafisa niyibone ukuthi ngathi ngihamba ezulwini. Ngabe ngabatshela abantu ngi-test izulu lisemhlabeni. Angikwazi ukuthula. Angiyazi intobeko. Angazi uNkulunkulu engakuzwa lapha. Zazehla inyembezi, zehla, zehla. Enkulunkulu yogcwalisa, bangcwele, ngey'cilongo. Ngiyalithanda, alithanda lamakhorasi, ngiyalithanda lelibusisa ngoba linomlayezo. Haleluya! UJesu Kristu inkosi, bangcwele. Sengizohlala phansi, bazalwane. Igama lethu Jesu Kristu inkosi liyakulwela, bahlobo, phila ngalo. Amen. Ngo-12 siyavuka, sifuna umthandazo abasaba ama-10 wange-8 kuyoqhubeka besuvule lonke, isebenzele, bazalwane. Siphila mahhala. Otsho nje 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 ungaphuma intuthwane zazoma iminyango instead of zikhuphuke zama zajikelezile zajikelezile, kwasho ukuthi uJesu Kristu inkosi yashiwo ngisho ngiphuma ngisho ngilala ngisho ngidla ngize ngingagqoki into gqoka into uJesu Kristu kodwa ugqoka tshela isimo esisenkweni ukuthi khona uJesu oyinkosi la ngizombatha bese nginyuka intuthwane mangibone eyisabekayo ebusika nje nje nje. Ngathi omoya oh, zabo, ngathi kodwa uJesu Kristu inkosi, ngathi akunishayele mina ngoba nginguJesu Kristu inkosi, ngayishayelela ngangiwona nolahla inqwaba. Haleluya. Ngiyalibonga leli gama ukuthi siphila mahhala lawo. Ngiyabonga abasebathele phela ekhiphizi labo. Namanje nakukhona bengekho right hlaselekile but unomkhuleko baba wenze uhlanje khona kwashumela kancane khona wasethandaza baba ngabamba angazi noma ngama-asi ngabamba wathi ethi amen wakuhamba wathi ngibonga Nkosi bangcwelisiwe sehlisele uNkulunkulu ukuthi ngalesi sikhathi sehlisele ubethu sehlisele okwethu ukulalela abantu ukuthi singalahli Eyinwele ozwile ulahla kamnandi ngoba iy'ntshumayelo zonke zoke zidlalela. Amen. Silungisela izulu. Iyathi nesho bethele ngilungisela izulu liphumela ukhethiwe. Kusho ngaphathi ikhethiwe. Ngaze ukhethe inqubo. Ngaze ngahawulelwa. Ngathanda inquthu. Ngakhethwa. Haleluya. Bantwana noma uJesu Kristu inkosi yami iphila ngayo umndeni wami kuningi kuningi ufakazi kulodekile uJesu Kristu inkosi. Amen.